Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisi-support njalo ngokubuka amavidiyo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Siphila esikhathini esi-interesting kakhulu. Siphila lapho khona i-technology yenze kwaba lula ukuthi abantu bexhumane noma ngathiwa bakuphi ney'ndawo. Siphila kuleso sikhathi. Siphila kulesi sikhathi ukuthi le video engiyenzayo ngisendlini la ngikhona, kodwa iyakwazi ukufika kumuntu oseswazini, iyakwazi ukufika kumuntu ophesheya kwey'lwandle noma kuphi. Umuntu ose-KZN osempumalanga noma ukuphi iyakwazi ukufinyelela kuye ngenxa yesikhathi esiphila phansi kwaso. Kodwa-ke khona kunjalo, lesikhathi sinamathuba amahle okusebenza, awukuxhumana nabantu, wenza izinto zenzeke, ukuthenga izinto ungazisusa phesheya kwey'lwandle zize yifike la ungakaze wafika khona. Ngiyakhumbula ukuthi eminyakeni edlule ngake ngadayisa amathawula. Amathawula akhona ngangiwathenga eThekwini, ngingakaze ngafika khona mina ngoba yonke into yayi-online. Thenge online, ulinde i-courier ifike kuwe, ukwazi ukuli-track iphasela lakho uze lifike kuwe. Siphila kuleso sikhathi. Zonke-ke izinto ey'khona la emhlabeni zinobuhle nobubi bazo. Bengithi angiqale lapho kuqala. Sizokhumbula ukuthi ngeviki eliphelile kuphuma isinqumo senkantolo e-High Court esithi uformer President uJacob Zuma akakhokhe imali engango-28.9 million for iy'ndleko zamacala abamkhokhela zona, wayekhokhelwa yi-state ecaleni leli ayebhekene nalo le-Amstel, futhi usabhekene nalo namhlanje alikaze laphela. I-DA yafaka isicelo senkantolo ngoba ithi funeka kuvikelwe imali yabakhokhi bentela, kwasetshenziswa imali ye-state ukukhokhela uZuma edabeni olupersonal. So isicelo sokuqala ababesifaka enkantolo, inkantolo yasichitha. Yadlulela kwi-Supreme Court of Appeal, yafike futhi i-Supreme Court of Appeal yasichitha isicelo sabo. Kulokhu ibambisene ne-precedence, baphinde bali-revise icala base belifaka kabusha enkantolo. Ilapho-ke liphume nesinqumo esithi u-former president akayikhokhe leyo mali. Uma engayikhokhi bamnikeza 60 days, kusho ukuthi iy'nyanga ey'mbili. Uma engayikhokhi within 60 days, kungenzeka kudliwe ama-assets wakhe okanye kudliwe imali yakhe yempesheni ukuze ikwazi ukukhokha leya mali. Kwase-ke kuba khona abantu ababa nemibono ehlukahlukeneyo egameni lokuthi bayamthanda u-former president uJacob Zuma. Base bethi no, akukolekwe. Le mali ingakolekwa nje abantu laba basuke benothando bakoleke azikhokhe lezi ndleko. Kwase kukhona lapho kwase kuvela osomathuba ababona ukuthi bangasebenzisa lona leli thuba ukuqola abantu. Ivideo manje-ke isexwayiso kubo bonke abantu abathanda umkhonto wesizwe party nabangawuthanda umkhonto wesizwe party kodwa abathanda uJacob Zuma yena siqu. Ababengaze bathathe iy'mali zabo zokugcina bakoleke bedonate ngabethi badonatele uZuma ukuthi bangangeni ogibeni. Ngizokucaphunela ivideo manje ngiyophawula emveni kwayo, ngicela uzwe la. Ngani zakwethu, sanibonani. Okankomgodola umfana udaba niyalwazi. Angizubambezela kakhulu, ngizokhipha nje isexwayiso. Ngani zakwethu, njengoba nazi nonke ukuthi amasela noma this useless president including amajaji abo aye athi ubaba akabhadale isikweletu. Niyasazi ke lesikweletu ekuthiwa akasibhadale.
For now ayikho i-account ekhishiwe ukuthi kunemali efakwayo njengamanje. Kunamaqole esengiwabona la ku-TikTok afaka ama-account ukuthi nansi i-account la kufakwa khona imali. Ubaba kakasho ukuthi nansi i-account ekufaka kuyimali, akakashiwo lutho. Ngicela ungafaki imali yakho, ungalahli imali yakho. Njengamanje akabikho account esikhishiwe okuthiwa amalungu omkhonto wesizwe awafake imali kuleyo account. Siyokwaziswa ngokusemthethweni uma sekunento enjalo. Okwamanje akuna account, ungathathi imali yakho uyilahle uyifake in any account ongayazi. Njengamanje akabikho lokho. Mhlazane sekukhona nami niyongizwa memeza kunane lihosha uma sekukhona i-account enjalo. For now ayikho i-account ekhishiwe ukuthi sifake imali ekutheni ubaba akhona ukukhokha le mali ekuthiwa akayikhokha. Ngoba phela uyisidlalo nje so Ramaphosa namajaji la eSouth Africa. Uma sekufika isikhathi kuthiwa sikhiphe so ikhipha nje, angeke ezekhiphe ngishindibilishi ubaba uNxamalala. Okwamanje akuna account. Ibambeni lapho, ungafaki imali kwi-account ekuthiwa izobala. Kusho mina inkalakatha umfana kaNkomgodole, udaba niyalwazi ningabakwethu. Uma ike yaphuma mangishaya ikhwela kube njalo ngani zakwethu. Okwamanje no account, akufakwa mali ndawo. Njalo. Bye. Bengithi nje ngilethele le video ukuze ungangeni ogibeni. Ukuze ungalahlekelwa imali yakho isebenzele kanzima. Ayikho ke imali etholakala kalula. Ingakulahlekeli. Egameni lokuthi uthi wena ulekelela uJacob Zuma mhlambe njengomuntu omthandayo. Ngoba siyazi ukuthi bakhona abantu abamthandayo ke. Uyabona amakhunyo ngabanye abantu abane-influence nabathandwayo. Kukhulunywa ngoJacob Zuma. So ngenzela ukuthi nje ungangeni kulelo gibelelo lokuthi uqolwe ngabantu. Njengoba eshilo uGotole uthe mayikhuluma yena former president, angicanga bekulesine noma bekulesihlanu ngisakhumbula kahle, wathi usazohlangana nabameli bakhe baxoxisane mayelana noludaba, babheka ukuthi mhlambe efuneka le ku-Supreme Court of Appeal noma bazokwenza njani. Azikabikho ke inqumo umkhonto wesizwephathe osazithathile. Uma ke bebona ukuthi lokho ngeke kulunge, mhlawumbe ngaleso sikhathi sebeyobe sebehlela ukuthi uzoyikhokha le mali. Sekuyilapho ke engasamemezele khona ucela ukelekelelwa abantu abathandayo kumelekelela, nalabo abafisayo futhi kumelekelela. Kodwa ke okwamanje akasho lutho, futhi uma kungase kube nento enjalo, leyo nto le iyomenyezelwa ngama-channels a-right omkhonto wesizwe party. Ama-channel omkhonto wesizwe party siyawazi. Kuyophuma istatement mhlambe sobezivela ku-Jacob Zuma Foundation noma kuyophuma istatement esobezivela kumkhonto wesizwe party. Kodwa ngaleso sikhathi abantu bayoba nalo ulwazi ukuthi yini eyenzekayo. Ilokho nje bengithi angikulethele khona. Cela ukuze ukuphawula kwakho la ku-comment section ngizwe ukuthi wena ubona kanjani. Ungakhohlwa ukulike, share mina nawe bese sidibana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu.